So he insisted that we stay in the same room so that he wouldn't miss his flight. And I was like, "Friend, no." Then he was like, "Ew, man, don't think like that. You're my son." Then I was just like, "Warras, that's weird." Then he was like, "Don't worry, friend, we're gonna put the pillows, we're gonna do everything." And I was just like, "Warras," he's like, "No, man, I just need a cuddle. I just need a cuddle." And we did sleep and cuddle, and the pillows were there. And we cuddled, and he said, "Thank you, my friend, I really appreciate this. I can't miss that." And Sanibonani, sanibonani, nginibingelele, nginamukele channel Masudi Media Production. Ngibingelelayo umxolisi mfana kadluma phansi le enkandla. Mangabe uyaqala ukufika, wenza isiqiniseko sokuthi ugo subscribe, maqeda bale video ushawa like bese uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Nganza kwethu, izolo mhla ka-19 December 2025, kade kungulwesihlanu, kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo ka-DJ Warras owabulawa ngesihluku edutshulwa kwelinye ke lamabhilidi ayekade eyoli-check-a eliqapwe inkampani yama-security akhe. Kuye-ke kwaba-ke nalapho khona abantu akade kephila nabo nomndeni wakhe bededelana-ke estage bekhuluma ngezindlela abebekade bephilisana ngazo naye ngenkathi-ke saphila kulo mhlaba. Kuhamba kuhamba-ke kwaze kwafika lapho sekukhuluma khona uPeltus, ongomunye-ke futhi wosaziwayo bebeke basebenza naye ngaphambilini, kanti-ke futhi obephinde-ke athathane naye njengobhuti nosisi noma-ke njengomngani. Nabantu-ke abathe uma ngabe-ke sebelalela inkulumo kaPeltus bathi cha, engathi-ke ukhulume waze wagagamela, besingekho-ke isidingo sokuthi asho lezi zinto akazishilo, njengoba kade kukhona-ke umndeni wakhe, unkosikazi wakhe, kanye-ke nabantwana bakhe. Kwezinye-ke zalezi nkulumo-ke, njengoba-ke ngizoyidlala yonke ividiyo ephelele uyizwele wena, kukhona lapho uPeltus akakhuluma khona ngokuthi-ke kwaye kwenzeka ngelinye ilanga u-DJ Warras wacela ukuthi-ke balale ndawonye egumbini elilodwa, embhedeni owodwa, ngenxa yokuthi wayesaba ukuthi-ke ekuseni uzoshiywa yibhanoyi lakhe, ethemba ukuthi-ke uPeltus uzomvusa. Wabeke esecela ukuthi-ke ucela ukuthi belale ndawonye, bakhadilishe, okusho ukuthi-ke babambane, kodwa-ke bafake imiqamelo phakathi kwabo. Abantu-ke bathi cho cho cho, Peltus, sengathi-ke ugagamelile, besingekho isidingo sokuthi-ke usho inkulumo efana nale phambi komndeni wakhe. Kanti-ke abanye-ke bathi cha, uPeltus usasikweleta-ke iqiniso, bathi-ke cha, akuphelelanga lapho. Ngane wethu, cela ukuthi-ke uyizwele ividiyo ephelele bese ungitshela ukuthi wena ngabe ucabangani ngale nkulumo. We went to a Castle Lite gig that we were doing in Plettenberg Bay, and Warras was so afraid of missing his flight in the morning. So he insisted that we stay in the same room so that he wouldn't miss his flight. And I was like, "Friend, no." Then he was like, "Ew, man, don't think like that. You're my son." Then I was just like, "Warras, that's weird." Then he was like, "Don't worry, friend, we're gonna put the pillows, we're gonna do everything." And I was just like, "Warras," he's like, "No, man, I just need a cuddle. I just need a cuddle." And the thing is, I was worried about what people would think of me because they're gonna think. But no, that's not what's happening. We're literally brother and sister. And we did sleep and cuddle, and the pillows were there. And we cuddled, and he said, "Thank you, my friend, I really appreciate this. I can't miss that." And I woke him up for sure in the morning, and he didn't miss his flight. And those are just one of the many things that made Warras special. He didn't care what people thought. He didn't care who would dislike him, who would like him because of his opinion.